Woshana kushubile woboshana losiqume njalo isibhamu woboshana igenge idemanda i-protection fee woboshana go-Vrycron woboshana Muizenberg Cape Town woboshana ama-gangsters woboshana ahlalise kabi igenge yamatekisi woboshana eyibuyela le ku-Eastern Cape woboshana abahlalise ngesinqe sodwa woboshana abahlalise libhojozane woboshana bademanda i-protection fee woboshana asanda ukushaywa yedwa woboshana enkantolo kwashuba woboshana khale igenge yamatekisi woboshana ithi umadoda ayeza lamagenge azolanda i-protection fee nimi kanjani lapho uthi omunye anginamali mina nginesibhamu la kumina uthi omunye isikhathele ngempela indaba legenge sayibhatanisela lamatekisi siwathola kanzima futhi namaphaseja basixhaphaza imali sibuye singabi nayo kodwa bayidemanda la kuthina badla igazi lethu athi omunye womadoda ngofakanye mina bayifika lezi fokofa zingibulala hayi athi abanye sinazo nathi ibhamu kwasho ukuthi woboshana ngempela igexe lezi noma abanye bephethe ngekho emthethweni kodwa okusalayo bagexwe umhlala sebayifika lezi protection fee woboshana zathi yes madoda sekunjalo niyalazi udaba hayi ajagolozo omunye taxi driver woboshana ashidi xa kuyena woboshana ayikoba ziphakile lezi woboshana zashubisa lezi zamatekisi zathi hayi fokofa kufika uma kufika hoshelana amavolovolo woboshana dwala kubona woboshana yasamula insimbi yomlungu woboshana ko-Vrycron woboshana Muizenberg woboshana Cape Town yasolonto woboshana yashinqa ibhobho hayize salwazi ekhalade bezidlula lapho sathi hey man yo boys what don't you want to kill me with a heart attack khona kunjalo woboshana yashinqa ibhobho yashindolontshi sakugisana lezi ngesibhamu kwashoba woboshana ayikunzima woboshana ko Cape Town akukho ukubambisana isazo sholonto woboshana